Sigaxa amapande siyehle entabeni siyathanda ngempini sigaxa amapande. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sicela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engizanazo engiyithatha kumthombo othembekile. Sikuzakele ukuthi endaweni yaseThekwini lapha yana basekhona abantu ngempela bazi inkumbi abatelekayo lapha nabatelekela ukuthi uformer president uZuma aphume ejele. Kanti ke abalandeli bakaMaskandi abaningi sithena mangabe singena lapha emagroupini amaningi kaMaskandi le ndaba iyatrenda kakhulu ukuthi njengamanje umbhikisho lona uyaqhubeka. Bayabuza abalandeli bakaMaskandi ukuthi njengoba ke kuboshwe iqhawe lawo lapha uNgizwe Mchunu ingabe ke njengamanje ubani ke osekuyena ophephethekisa udlame lapha noma ophephethekisa ukuthi abantu beqhubeke bebhikishe lapha ngoba ke uNgizwe Mchunu kuzwakela ukuthi ke uboshelwe khona ukuthi uwomunye wabantu ababhephethekisa ukuthi abantu ngempela beqhubeke bebhikishe lo mbhikisho lona ugcinisa ukhoza udlame ezweni. Besifisa ukuthola uvo lwakho mbukeli othandekayo mayelana noludaba ngoba ke bekuyela imigwaqo lapha ku street lapha eThekwini ngakuma office aka NC bekuyele imigwaqo lapha bengahambeki abantu begcwele lapha bethi ke upresident uJacob Zuma lapha akaphume etilongweni. Sofisa ukuzwa uvo lwakho ke lapha e comment section bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo.